Mina awuthi yami ya. Yimi ngaba namanga phakathi kwenu. Yebo, yebo. Yimi ngaqamba amanga ngokuthi ngithanda izinto. Baby ngiyaxolisa. Ngixolisa. Hambani. Hamba. Uyobhekaphi? Uhambe ngacholi. Uhambe ngacholi. Angijwayela amachipha wena. Ngiyaxolisa. Neze ngihambe shem. Ngeze ngisho umuzi wami mina. Hambani. Ngeke ngisho umuzi wami yimi Eh, hamba. Ngiyacela Hamba, ngixoxe. hamba. Hayi angifuni, Hamba. ngifuni ufuna wena. Hambani. Mina ngifuna wena. Hamba. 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 Nkosi yami, Hamba. ngixoliseleni. Hamba. Bamsa, sesikuvalela ngaphandle awuthiyami asikisi. Hamba. Hamba. Ngiyaxolisa Makeba. Ngiyaxolisa Makeba abantu bami. Hamba, Hawu hamba. Makeba ngiyaxolisa. Uthini awuthiyami uyamshiya my sister wena manje. Hamba. What up YouTube, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I Smazi TV, I am the answer. Baf Mfowethu, today ngiphethe ume out awuthiyami ubani igama? Angixolani mfowethu ngakazulu. Sure. Xolani mfethu angitshele ukuthi kwenzakalani awuthiyami ngiyakubona uyangibhalela la kuma WhatsApp kuma Facebook. Hayi indaba yasekhaya bekuney'nsolo yabo bangibuye esipanini nje yabo imedia yami ngibona ngathi yabo vele iyacasuka bayibona mina. Sure. Manje-ke bengibhalela ukuthi nje mhlawumpe ungisikawusele ukuthi kwenzakalani since namuhla ungibizile wangitshela ukuthi kuyenzakalani yabo. Sure. Ngibone nje izinto azisafani nakuqala ngendlela yabo besithandana ngayo. Bese nginokuthi ngiyafika nje ngithi sisibonde umuntu angitshela ukuthi udiniwe yabo nje mfethu. Yo, ngiyakuzwa, Yiko mfethu Thami, ngikutshelile ngiyakuzwa. ukuthi ungisikawusele ukuthi kwenzakalani. So kahle kahle lo mama sekashintshile vele. Utshintshile akusasingi lo muntu engimaziyo Yo, mfowethu. and bafethu niyabazi abafazi banjani. Once wathola induku entsha, ey kuba ngathi umakaka wena, ngathi bakushaye ngesichitho for sure awuthiyami. Yebo, mfowethu. Akasakubheki Akasangibheki nokubheka. nokungibheka mfethu akasangitsheli nokuthi uyangithanda phela bengithi bangena endlini yabo mahaginyana Ula, ula, ula. sithando senhliziyo kanjani ngibekele manzi okugeza ukuthi ngibuye emsebenzini nje so tshintshile akasazenzi lezo zinto Yo, ngiyakuzwa awuthiyami, ngiyakuzwa awuthiyami. So ngitshele seninesikhathi esingakanani nina nalo mama niphusha le relationship? Sina 2 years nalo mama siphusha le relationship Okay. mfowethu. Nethi izinto iqale nje nge-18 months ngibona ukuthi sesana izinto azisasiyi-grand Akusahlangani. nabomakhelwane nje noma sesiphumile setown sebanokungibheka ngenye indlela ngibona ukuthi eish, bayafisa ukungitshela mara hayibo nje banale nto ukuthi yabo bazongicala ngakuphi ayibamba le nto. Nangu umbuzo wami wokugcina awuthiyami, are you sure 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 ukuthi sichubeke nga writings? Ngathi mangibuya kuwe neinformation bese suyangiblock ukuthi simazi ngiyamthanda lo muntu lona iyekele writings. Ah since ungibonile mphuto wami njengoba ngimcoshile vele ngisamfuna empilweni yami ngamane Yeah. ngicala impilo efresh ubonile impahla zakhe ngimthathile ngamtshela ukuthi hamba nale urani yakho Yebo. hamba nomchamo wakho Yebo. uyibona Ah, niqhubeke. ngiyakuzwa, Awuthiyami. Naso, Awuthiyami. Hola awuthiyami. Mfowethu. Bafethu, it's your boy Smazi niyamuzwa uthini ume out siyayishaya writings. Let's do what we do best of which is what the investigation. Danko is thank you Valara. Lo ntwana ngiyambona at the corner vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola. It's the low life, all those bitches ain't loyal at the night time. Yeah, we partying, yeah, we clubbing, some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something, you know how it is, nigga, at the night What up time. bafethu, it's your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Late night episodes bafethu ngiphethe ume out kada. Awuthiyami ugrand. Ah grand awuchama khambani. Mfethu njengoba ngikukhipha esipanini kanje mfethu Mfowethu. kubhedile uthe ngihambe ngishaya isipani ngiseshele ukuthi umuntu wakho ubhizi Mfowethu nobani. mfowethu ngingabonga kakhulu. Buka kada, buka kada mfethu. Yes yes ha ha. Uyayibona ha. la Eh, ilings. Mfowethu kwenzakalani Lo muntu ungena nomuntu la Ha kakho mfethu. ha ha intanga wangitsheli ngani. Oh shit. Buya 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 camera. Camera. Yes. Yes. Bekwenzakalani lapha? My sister, why went so sister? Hayi Nkosi yami bengazi ukuthi uzosheshashayise. Bengazi. Hayi awuthiyami wena ungena emizini yabantu awuthiyami. Awuthiyami ngenze njani ngibiziwe awuthiyami? Sure. Ngenze njani ngibiziwe kuthiwa ngiyakho lona. Angimazi baby. Angimazi baba bantwana. Ngaliyeke ithambo lispina pina emoyeni. Ngaliyeke ithambo ithambo linyake sengidaqile. Cishe singabe sinabo 9 months 10 months sibushana lo ngazi ukuthi awuthi yashona mina. My sister. But my sister, why went mina mfethu ngazi ukuthi umjida washona mina. Washona. Watshelwa nguye lona. Wazongifakela ukushisa kulibanda kanje wena. Why ufaka ukushisa kubanda so? Ungenzani wena? Relax, relax, relax. Bona sister, uthini my sister? Zulu Makeba. Wena ulibambe likashoni. Yimi ngaba namanga phakathi kwenu. Yimi ngaqamba amanga ngokuthi ngithanda izinto. Baby ngiyaxolisa. Ngixolisa. Hambani, hambani, hamba. Uyobhekaphi? Uhambe ngatshoni wena. Uhambe ngatshoni wena. Angijwayela amachipha wena. Ngiyaxolisa. Nangeze ngihambe shem. Ngeze ngisho umuzi wami mina. Hambani. Ngeke ngisho umuzi wami yima Hey, hamba. Ngiyacela Hamba, ngixoxe. hamba, hamba. Hayi angifuni, Hamba. ngifuni ufuna wena. Hambani. Mina ngifuna wena. Hamba. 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 Nkosi yami, Hamba. ngixoliseleni. Hamba. Bawusa, sesikuvalela ngaphandle awusiyama skills. Hamba. Hamba. Ngiyaxolisa Makeba. Ngiyaxolisa Makeba abantu bami. Hamba, Hawu hamba. Makeba ngiyaxolisa. Uthini awusiyama uyamshiya my sister wena manje. Yani mina thatha ingubo zami. Uba abantu bami. Hey hambani. Hambani. Nale sponge sakho ufike naso futhi yakhe ngaso. Ukuthi ke ngenza iphutha. Hey hamba Joe. Ngathi ngayiso. Hayi ngeke ngiphinde. Uthini awusiyama uvala ama gates manje. Samfuni uyawavala Joe ngenze njani? Yo, yazi bangicansula nje bangibabona nje. Ngiphakamela umoya. Hey hamba la Joe. Hamba. Uthini my sister wena why kanti yini into ashoda ngayo lo mjini? Ngoba nginika konke. Ayikho yazi nediku lokuthi ngithanda izinto. Hayi hamba. Akunaxolo, akunaxolo sisi. Hamba. Hamba. Yo yo yo. Awusiyama wena uthini kahle kahle? Awusayingeni manje ngixolisela. Babe mxolisela phela la. No, awuthi ngizoxoliselana eqambele mina eqambele mina manga wasekuqaleni yini ngizoxolisa. Mina ngazi ukuthi out mina yashone out. Yabo. Akusewazi waphumula nenzini. Oh ingakho egqoke ezimnyama mosumama. Awukushuthi mntwana. Hamba la. Uzongibulala ngiphila. Uzongibulala ngiphila. Unamanga Hamba nalo muntu Yekela manga uphamandla. Azange ngize ngisho njalo ngithe mina usemsebenzini. Ngithe usemsebenzini uzoshayisa ngo5. Nje nje ngenxa yami. Azange ngithi ushonile. Sekangibakhe ngifika la mina ngihlala ngikhuleka kuze ukubona la. Yekela mama. Hamba la, hamba la Joe. Unamanga, Hey hey, sithando sami. angifuni ukukubona man. Thatha lezi zinto zakho and get out of my house. Yo shikote. Yo. Yes, yes, leave me alone man. Yeah, Yo rubbish. Bafethu, Yo rhyme. Yo mchamo man. Yo rhyme man. Ungithola kangaka. Ngathi awukaze wangithanda, awusangithandi. Hey dala Awusangithandi. Ngihambela la. Yo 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 yo. Athi ngiringe no my sister, my sister uthini uthi why wenza kanje sister? Buka manje songaphandle kwamagate. Ngiyaxolisa ngizofika ekhaya ngithi ngicoshelweni ihlazo elingaka. Yebo. Ikhadi lakhe ikhadi lami lihlala kuye lo muntu. Uyahamba uyokondla lo muntu wakhe. Thatha izinto zakho pack and things Kube and go man. inkanuko, Hey, Kerehara, kerehora man. Mina ngithanda wena. No, zwakala awusiyama singene endlini la. Hawu ntanga. Yo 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 yo. Me out. Uthini wena awusiyama sifika la. Mfowethu. Lo muntu usolokhu uthatha ukudla kwami ufuca lo lenja yakhe. Uyayibona lenja nje ingene nje ngejazi mfowethu. Yebo, ihlele emasofeni. Manje ngina-cross la ndlini. Heyo yo ngicela uhambe man sisi. Cela uhambe, hamba ulale. Ngiyabona umoya wakho usaphakeme. Ahamba Uthi uzongixolela. Anginaxolo. Yo usapopora ungene njani lo? Yo wena, yo wena, yo wena. Eh mana ulandela umuntu wakho wena man yo. Vala vala amagate la. Awusiyama sivale ishow. Ekunzima bafethu it's your boy Smazi siya up and down namhlanje. Kodwa ungayenza into oyenzayo. Sizoyikhuluma le nto. Sizoyikhuluma le. Hamba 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 man. Yes. Yo asibaya asivale ishow asivale ishow bafethu. Yo awuthiyami. Yo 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 situation inzima leya namhlanje angiyazi into Ngifuna enje. ukumbona sure. Sure. Ngifuna ukumbona la ndlini. Yo yo yo. Uthini, awuthiyami? Esifanini mina lo muntu ubhiza ngabantu bakhe la sure. Sure. Ngenze njani? Ungasho ukuthi today iyajola 99 ikusizile ukuthi uthole Awu iqiniso. ngiyabonga mfowethu man. Sure. Kube bekungekho nina ngabe soloko ngiyabhayiziseka. Ngiyakuzwa, Ngabe soloko Thiyami. ishibo sami siyaphela. Ngingazi ukuthi siphelelani. Ngisimbona ngathi botikoloshi kanti ngilotikoloshi. Yebo. Ha Joe. Yo. Ha ngiyabonga. Bafethu niyayizwela uthini uMay out uyabonga ukuthi sifikile samsiza namhlanje ukuthi alithole iqiniso. Awuthiyami ngifuna uwehlisa umoya ne because sikukhiphe esipanini angazi noma usabuyela or kanjani. Angisabuyeli Joe. Sure. Vele ngifuna ukungidinga ishawa, ngivele ngiyipholele ngicabanga Ngiyakuzwa. uplan B. Sure. Sharp mfowethu. Hayi ngiyakuzwa. Bafethu it's your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani until next time. Vala kada.